Sanibonani emakhaya ngamakhaya lapho nilalele khona leli phimbo elinibingelelayo. Ukhanyisile intombi yamanyanda. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami le-YouTube. Ngicela ukuba ningisaphothe ngokuthi niqhubeke ni-like, ni-subscribe, nikhomente bese niphinda futhi niyakwazi ukuthola esihamba phambili njalo usuku nosuku nezinohlonze. Nansi insambatheka yenkinga esibhekene nawo South Africa. Siphuma okhethweni savota. Ekuvoteni kwethu kwaba kuningi okwenzakalayo, kwaba kuningi okushiwoyo. Kwaba khona amaqembu okumele abambisane ekutheni aphathe uhulumeni, anikezwa nesikhathi ukuba athathe isixazululo, abuye ebantwini azochaza ukuthi akhulumisane kanjani. Koda-ke emva kwakho konke loko, nansi inkinga yama-ballot paper elokhu ibonakala njalo ku-social media. Ama-ballot paper eyolahlwa ngoplastiki abamnyama ema-trucking nasemavenini, ko-store room eyintaba etakiwe. Kubonakala namaphoyisa ewalanda ewafaka emavenini ngobuningi bawo. Akwaziwa ngani zakwethu ukuthi indaba yalama-ballot paper ivelaphi, isukaphi, iyaphi. I-IEC kuphela engasinikeza impendulo yonke lento esiyibona ku-social media. As for me, uManyanda, nisale kahle, nansi ividiyo yalilandela.